Isiyinxusa ingane kaMtshengiseni umfowagcwetha ngobe ngalelepho ngamukele mbule emakhaya Esimanzonzo ukuthulela khona indawo zamaskandi ehlabahlosile neFenskadi mbule emakhaya ke indodana kaMtshengiseni umfowagcwetha sokumlando ngempela ukuthi usezuze ukuba yinxusa lezipahla zakaleli lodi leli lodi kuzokhumula ngempela ukuthi umemezelile ekhasini lakhe la Facebook lasho ngempela ukuthi bathulela inxusa elisha okuyena itholele indidane basho ngempela ukuthi babuka amagalelo lomfana senzile lokho efikile emculweni abantu abaningi ngempela ke sebemhalalisele ngempela lo mfana ngempumelelo njengoba esanda nje kufika la emculweni kodwa sekwazi ukuthi athole umnxusa bakaleni lodi impahla zale ndodi ke ziyatholakala uma ungena khona ku website uthi le ndodi uzosuyithola impahla kwazi nokuyi-order online bule emakhaya ke akehlanga nezathi lapha siza umbona wakho wena ujabule kanjani uma ubona ingane itholele indidane ngempela lithola umnxusa lisencane kangaka kakhulukazi la emculweni bule emakhaya ke izona indaba enthi ngaphathela zona ke hlangane futhi ngokuzayo siyabonga